Abanikazi bezindawo ezithengisa uphuzo oludakayo eNorth West bakhala ngokuthi imizamo yokugwema ubhubhane iCoronavirus izobalimaza ekwakheni inzuzo. Ngokomyalelo osanda kukhishwa, ukuthengiswa kwamanzi amaponjwana sekuzogcina ngehora lesithupha ntambama kuze kuqale ngakusasa ngehora lesishagalolunye ekuseni. Phezu kwalokho abavumelekile ukuba namakhasimende angaphezulu kwama50 ngesikhathi esisodwa. Ibhizinisi lotshwala libalwa nenza kahle kakhulu eNingizimu Afrika. Liqashe izinkulungwane zezisebenzi kanti lenza izindodla zemali njengenzuzo okungumgogodla womnotho wezwe. Ngeshwa imigomo emisha ukunqanda ukusabalala kweCoronavirus izoyilimaza kakhulu lemboni. Inzuzo ebhekile yenziwa ngobuningi ebusuku. Kepha ke imigomo emisha izokuguqula konke lokhu. We are trying to comply. At the same time, this virus is having a negative impact on us because we have employees. At the end of the day, we have to pay salaries. At the same time, we are running the car wash site, and they are also going to be affected. When you come to close our business at 6 o'clock, it's going to affect us, more especially we pay salaries. How are you going to manage to do salaries? Because really, we get business when people are knocked off. Kanti ke izisebenzi zasezindaweni zokuthiba ukoma azivamile ukushayisa ilanga liqeda nje ukuzilahla kunina. It's a good thing that the establishments are closing at 6 because we're protecting our safety and also it gets crowded like in the evening. And considering the fact that our health is going to be at risk, is that thing okay? I should just consider to comply with whatever that the health organization is saying. Ukwamanje akacaca ukuthi kuzobekwa miphi imigomo ukuqinisekisa ukuthi le miyalelo iyalandelwa.